kunjengenjwayelo yenza ukuthi uyaqinisekisa ukuthi uyasubscribe, you like, you also visit other videos sakhona kwi-channel angaphezulu kwenkulungwane ngokwazi ukuthi ufunda kodwa uma ufuna ukukhuluma nami qinisekisa ukuthi uba umlandeli le channel futhi WhatsApp ungangisendele SMS. I don't respond to SMSs. I don't have SMSs. I respond to calls. I prefer calls. I call people. I don't text people. Uneli Mbanjwa 8098 uthi mawuphupha uyikha khona ushilo bebuza ke la besikhuluma ngophupho lemfino ama vegetation or vegetables asishona vegetables emfino ikakhulukazi ke into efana namospinach, imbuya, kuningi nje kuyimifino ngiyabona. So bebuza ke la uthi mawuyikha ngenze kubona ukha leyo mifino ngaba imbuya ngaba imbide ethile njalo. So asikusho lokhu ukuthi okokuqala singakubhala ukuthi upha oluhle noma uphupha imifino upha oluhle uma uyikha uzingasho ukuthi lindele ukuthola ithuba elihle lebhizinisi lomklamo noma lomsebenzi ofunayo. Number 2, uma uphupha futhi imifino kupha oluhle uma uyikha lungasho inhlanhla nenhlala kahle nokuthi ungalindele ukufumana umvuzo omuhle emkhakheni wakho. Number 3, uma uphupha futhi imifino sikutshela nje upha oluhle uma uyikha olungasho ukuthi uzokwazi ukusithuthukisa nokufezekisa izifiso zakho. Asivale ngokuthi number 4, uma uphupha futhi imifino kupha oluhle uma uyikha lungasho ukuthi uzothokozela incebo nezibusiso zabo zakho. Yes, kwabanye uba uyikha abanye bekuthatha njengesisu ukukhulela komunye umuntu. Good luck. Siyabonga.